ezebuhleni. Sibahle sonke namhlanje ngisho umfundisi wami ethi ngibahle nonke. Kodwa masingake sithi singena ngaphakathi wardrobe yethu sabantu. Ziningi esizivula zimbi. Khona ubolile, khona izinto emele ilahlwe. Namhlanje kulokudwa manje wasekahle wasithokoza Thuba. Ngifisa ukuthi masiphuma ethi umuntu mina nganginamagqubu angaka. Ngangine nododi nokunqola ngakulahla. Akusenzi self introspection abafundi besho njalo. Ngaphakathi enhlizweni. Ngoba uma umuhle ngaba muhle kanje. Kodwa noma ngathi ngezulwini ngingaphakathi lami libolile ngiyafana neze. Ngiyafana nensimbi enqezayo engenalutho ngalawo mazwi. Amen. Mina abantu abasha ngithi kule gudi ngicela ukuthi njengoba siyitholile incwadi ukuthi simamkeleni inkosi asiyamkeleni sibekele inhliziyo zethu kukho konke sikhulekeni kukho konke sithembele uNkulunkulu ziningi izinto esisifisayo njengabantu abasha kodwa masingavula inhliziyo zethu sisikhulule okuningi kuzoyenzeka ngiyabonga ngihambise kahle simfune ngendlela zonke simbize abeseduze kwethu singavumi ukuthi ashiye aqhele ngoba uma aqhelile ngeke abesibe ngeke simthole masisifundiseni ukumthanda simkhonze kunzima ukumkhonza masisifundiseni ukumkhonza kunzima bazalwane ukuba namagqubu kunzima ukungaxoleli kodwa sifundeni ukuxolela noma uzwe ukuthi akhona but asisifundiseni ukuthi ngiyaxolisa because wami ngiyaxolisa mhlawumbe ngiyaxolisa ukukhuba ngoba ukuxola mangabe awunakuxola khona uzoya khona ngithi naba ngalowo mazwi ngiyabonga isimemo sokusindiswa ngithishile ukuthi usindiswe ngithandela ethi khona nimbize eseduze thina impilo esiphilayo singabasha siphile impilo yesimanje manje impilo yezinto ezisheshayo impilo yokuthi noma ubone ukuthi khona ukukhanya empilweni yakho kodwa uJehova umshiya ngemuva ukhohlwa ukuthi lokho kukhanya sokukhanya kwa ukunaphakade kuthi nje impilo yethu imnandi ayikho kodwa nje hayi anginamani asimfuneni eseduze njengoba thina sila seseduze naye sihlanzele inhliziyo zethu ukuthi amazwi avuliwe angena nawo phakathi inhliziyo zethu siphile ngendlela yenkosi. Amen. Bengithanda ukubeka amazwi kuncwadini Isaiah 55 verse 6. Ngithanda la seyithi mfuneni uJehova esesekhona. Le ncwadi bazalwane ichaza ukuthi ufune esesekhona ngoba kwaphela isikhathi sadlula angeke sakwazi ukwazi ukumthola. So ngithi mfuneni uJehova esesekhona. Amen. Mfakeni inhliziyo zenu nisese nethuba. Amen. Ngoba kuzofika isikhathi lapho sekuhanjwa khona la emhlabeni. Bonkhuluma mlandeli. Mfuneni uJehova esesekhona bazalwane. Amen. Likhona ithuba isesekhona. Mfuneni inhliziyo zenu. Mfuneni kuyo yonke into eniyenzayo esesekhona. Amen.
Ngizonixolela isiZulu sami saseJoburg solutions of ngizothatha Isaiah 55 la icala khona verse 7 ethi let the wicked forsake their ways and the unrighteous their thoughts. Njoba silana bazalwane sonke it's clear ukuthi siyamfuna uNkulunkulu empilweni zethu. La sihamba khona siyazibona izinto la ngaphandle bazalwane intanga zethu ezihangahamba le ndlela thina esikhethe ukuyihamba. So into engifuna ukuyisho ukuthi noma izinto sizibona ngaphandle singathatheki singayenzi lokho bona abakwenza ngapha ngoba thina sichuzile ukuthi uJesu asindise ngoba we are seeking his righteousness, we are seeking the kingdom of God. So at the end of the day ngifuna ukuthi sihambe leyo ndlela ezosifikisa in the kingdom of God. Singathatheki abantu abangaphandle abathi izinto ezingekho right esazi ukuthi thina akusindlela le uJesu afuna ukuthi siphile ngayo. Ngiyabonga. Amen. Thepho Jordan wakadlala wamshabateli. Mina engizokaba la phambili lencwadi engiyivula ngokuqinisa yalasi. Munothando ebantwini noJehova nawuthanda. Kunalabantu laba ukuthi mongathi ufeza amaphupho lakho lifeze bese umunye umuntu azonomona ukuthi iphupho lakho lifezekile. Amen. La kusuka kuuthando lwakho into moyifuna usafisa usesemncane. Uthi lento emkhulu ngizoyenza ngoba kusho bani uJehova. Ngathi sesemncane nginamaphupho ukuthi ngizoba umuntu okwazi ukwenza impahla. Ngaba nephupho vele eliqiniso nothando. Kanti vele la yenzeka. Ukuwela. Nogogo wami ngamtshela ukuthi imoto ngizomthenga. Kanti wangishiya endleleni ngothando lwami. Manje ngamthembisa nalo sesekhona enhlizweni yami. Soze ngamlahla wami ugogo. Amen. Amen. Ngizofakazelana nencwadi eselivuliwe uIsaiah 55 uverse 6 othi simfune asisenokutholakala. Mina bazalwane ngimfunile ngimtholile ngikho ngifakaza ngikholile usukuma namhlanje ngimthole free of charge. Anginamali ekuthiwe ikhiphe uzongithola eboxa or etix ngimtholile ngaphansi kwale ndawo. Ngiyathokoza. Umsebenzini wasephakathi endaweni yaseBerina okubalulekile kunawo konke ukuthi ngisindisiwe ngokufana kaNkulunkulu. Haleluya. Ngizofakazela incwadi evuliwe uIsaiah 55 la ithi khona mfuneni esenokutholakala omubi bese uyashiya indlela zakhe. Haleluya. Lithi izinga namhlanje athi umpostoli Pawuli ngelinye lamalanga ngakushiya konke umhlaba ngabheka wasekhaya ezulwini. Haleluya. Kunika namhlanje abantu abasha abazuma babe nesibindi badele konke komhlaba ebese babheka kwasekhaya ezulwini. Haleluya. Ayikho lula indlela kunzima endleleni ziningi izimo esihlangabezana nazo njengabantu abasha kodwa kufuneka abantu abasha abayoma ngesibindi nanoma izinto zenzeke endleleni ebese bayamdumisa uNkulunkulu nanoma ngabe kunzima kangakanani. Uthi umhlabelelo ebusheni bami ngiyothokoza njalo ngiyokhuleka ngingaphezi. Haleluya. Kufuneka abantu abasha abazoma kulelizwe elingalendlela abayoma bakhuleke nanoma ngabe sekunzima kangakanani. Haleluya. Namhlanje bangathi singamunxusa uNkulunkulu kubangene ngaphakathi kwenhliziyo zethu ebese uyasebenzisa ebese nathi siyamlalela ukuze sikwazi ukuqhubekela phambili. Haleluya. Amen.
uJehova simfune kuseseyimanje. Abanye bazalwane bazoke bayibuza ukuthi simfuna kanjani. NgeBhayibheli nangomthandazo. Uyathandaza uNkulunkulu, uyacela konke okudingayo uzokuthola, ukhona uyaphinda. Amen. Mina angizange lana phambili neBhayibheli ngoba ngifuna ukusho okusenhlizweni yami. Isifiso sami ukuthi nami ngifane nabo sisibaba abadala ngigcoke i-uniform yesonto kodwa bengingazi ukuthi injani indlela enoNkulunkulu. Kuzo zonke izinto ozohlangabezana nazo empilweni umethemba uJehova noma ngabe kukubi kangakanani. Indlela enoNkulunkulu ayihlulwa yilutho. Noma ngabe soke waphinda igrade esikoleni noma ngabe kukhona okuzama empilweni kungaphumeleli. Themba uJehova uzokuvezela indlela enhle kumele uhambe. Noma ngabe ubone ukuthi abangani ohamba nabo noma izinto ozenzayo zinabukhaya. Cela uNkulunkulu abasekho kuzo zonke izinto ozenzayo. Amen. I would like to greet you all in the name of Jesus. Amen. Amen. I'm sorry. I'm a sick girl. I can't speak English. I can only speak English. I want to highlight Zera Exodus. I forgot the verse. But I want to say there's this quote stating, when a gift given too soon is used as a weapon, but when it's given at the right time, it's used as a tool. So only thing I'm going to say is that don't rush your destination. Always run. If you want to finish that destination, you will eventually finish. Whatever you want, you'll get it. So we can hold something called manifestation day where we write what we want or cut whatever we want as an event, and then we pray upon our manifestations. Oh, yes. Izicathulo ezimnyama yibhande eligaxwayo eliluhlaza which is blue elibhalwe ZCC VU. Ama-volunteer esifazane ayogqoka isigqoko esimhlophe esinelibhuli eliluhlaza which is blue, isiphika esiluhlaza, ihembe elimhlophe, isiketi esimnyama, amasokisi amnyama, icathulo ezimnyama. Awasetshenziswa amahluthu ne-uniform yesonto. Phinda lelo kapteni. Hallelujah. Yesu langa dope umlo abunyama kaupona wena iti Yesu langa lolphefumlo Kungabikho
bukhona bakho